Le ndoda oyicela kimi oyifune. And empilweni yami ngangiyitshela ukuthi awema angisophinde ngihlangane nalobhuti lo, angisophinde. Uyisahluleki. Hayi waphinda futhi wacela ukungibona. Isibindi skimi. Yimi loyo ngiyaphinda ngiyombona ubhuti. Khona sengigile kanjalo ngosuku lokuqala. Hayi ngihambe-ke ngifike ngimbone, hayi yonke into manje isiba right. Angenzele nje yonke into. Ngiqale lapho-ke ukumthanda, senginikeze i-second chance ukuthi okay. Akangazi-ke futhi yabo, angabona ngathi nje bengizela ukuthi angikhiphe. Ngathi sesizoshada sihlanganile nje sakhuluma ngoba kuningi nje ama-memories enzeka, kodwa engayithanda kakhulu ilaphana la esihayikha khona yabo. So sathanda-ke ukuthi nje umshado wethu ongathi nje singawushayela la esasiyohayikha khona ngosuku lokuqala sihlangana yabo, nje sithi nje ukushaya nesikeshe esincane, eqala ungibone egijima athi sengizogibela emotweni. Bengithi udlala ngami zokuthi uyangithanda, bengithi udlala ngami. Nayi outfit esizobe siyigqoke emshadweni wesiZulu. Abanye ngiyazi ukuthi bazoyibuza ukuthi kungani ngigqoke kanjena yabo, imvunulo engajwayelekile. Yabona-ke lokhu kurepresenta umama because uMxhosa, lokhu okwakwaZulu, ubaba wami umZulu. Ingakho ngithe angihlanganise nje imvunulo yabo. Timakoti. Sengenile wakhathi khaya.